Sanibonani ekhaya lamaphupho. Uma ukuthi umusha la ekhaya besicela nje ukuthi usubscribe ukuze-ke njalo masifaka la kwi-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini. Uma ukuthi-ke le video uyibuka ku-TikTok, besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku-TikTok, ufike usifollowe. Ngijwayele ukuba live nje, uzobona wonke amavidiyo amaningi, kodwa amavidiyo amaningi agcwele la ku-YouTube, so kwakho ukuthi usubscribe and turn on i-notification bell ukuze njalo uma ngifaka amavidiyo izothi nqinqin efonini yakho, ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani, ngoba wonke ama-comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza amavidiyo ngafaka, ngenza amavidiyo ngafaka. Uma-ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho, scrolla, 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 semaningi amavidiyo engiwenzile, uzofika-ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho, noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo. Ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma-comment section. Ake sikhulume ngenhlanzi. Ngolimi lamanje bathi ufish. Ngiyathemba ukuthi-ke usubscribe-ile wasilandela. Inhlanzi-ke noma ufish, lokho kusuke kuyisibonakaliso, uboniswa inhlahla enkulu ezayo. Ufishi nje kusuke kuyinhlahla, ukuthi kusho ukuthi khona iy'nhlahla ey'vulekayo, khona okuhle okuzayo okumele ukulindele. Nawe uma unombuzo ungabuza kwi-comment, sobe sesikwenzela eyakho ividiyo ngokuhlukile, sichaza lokhu ozobe ukubuza nawe. Kanti uyakwazi-ke ukusibhalela ku-TikTok, ucele inombolo ka-WhatsApp, usibhalele nje ku-inbox. Kwi-comment ubuze umbuzo, sobe sesiwuthatha lowo mbuzo sikwenzele ividiyo, siwuphendula, sifaka impendulo ngaphezulu. Sichaza kabanzi ngalokho wena ozobe ukubuzile ukuthi kahle kahle sibuza noma yini, noma kungasesiwona amaphupho kuseceleni ngokwesintu ubuze, nisale kahle.